Ningizimu Afrika nebenkashana kamenzi aphuza umlazi angameva. Ngibingelele kuphi nakuphi ey'ngane zakwethu la kufinyela khona le video njengamanje. Ngiphinde nginikhumbuze ukuthi lami igama ngumfeza ngithuthuka ngakhumalo bathi ila sibona amagumede. Mntana sekhaya ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khazi ngizophinde ngicele nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese uyangilandela ku-Facebook naku-TikTok @Radio Inkezo Zethu. Kuphelile ukuqagela ngokulangazelela kwabaculi abaningi ukungenela umncintiswano we-Mother of All Maskandi Festival okubekwa kuwona isiteji se-Toyota Quantum. Baqokiwe abaculi abangu-50 abazoncintisana kule ndumezulu lomcimbi ozokuba mhla ka-5 Ephreli e-People's Park eThekwini. Umgqugquzeli walo mcimbi umnumzane Eric Ngobe uthe ngesonto elizayo ukuqala kwenyanga ezayo kuzobe sekusele abaculi abangu-40 ngokwamavoti abo. Esontweni lesibili kusale bangu-30 abazodudulana ngevoti beze beyofika kwamanqamu. Okubalekile ukuthi umculi akhankesele ukusala kwi-top 30 abazosala endleleni bazobe bekhahlelwe yivoti. Ngakho-ke bakhuthaza ukuthi bazimisele abalandeli babo. Esho kanjena ukuvotela kwabaculi-ke sokuqalile uhlelo olusha olusetshenziswa uthumela i-SMS enohlamvu lomculi kule nombolo ethi 49979 uvota noma ikangaki. Abangu-50 abaqokiwe. Unumber 1 uMenzi, angezukusho kuhlamvu ukuthi uhlamvu bani, kodwa kunumber 1 uyena uMenzi. Unumber 2 uSminoff. Number 3 uLimithi umfokanala. Number 4 inkosi yakamagcokama yokugeza sebegezile. Number 5 uNtencane umfokazondi. Number 6 umjolisi. Number 7 imfezi emnyama. Number 8 umaphathe efika udoma kahle. Number 9 umzukulu insizwe lephansi kwaceza. Number 10 ubahubhe inkukhu yomnomzane basuke bawona bafaka amazambane. Number 12 uthisha thwasa lekhansela. Number 12 usikweletu umfoka chiliza. Number 13 ntungelihle umlabalaba umfoka khumala. 14 umkhulekelo defender. Number 15 uthandazana umfoka mncube. Number 16 ufalabo umfoka khuzwayo umfoka nondindo. Number 17 umdumazi umfoka mhlongo. Number 80 imfene thakathemini kwabha qhosha ngokwenza kwakhe umfoka sibisi. Number 19 amageza amahle. Number 20 umfoka jama uhlelo inkwenu Luvu umfoka dubazane. Number 21 abafana bakamgqomeni omzala. Number 22 Jiva Zimnik umfoka Misi ofundisa ngafundile. Number 23 umRose uFandam umfoka Fakude. Number 24 Malahle umfoka Sibiya Khehli Malahle. Number 25 ugqoko lidlela imbongolo uDSD umfoka Mhlongo. Number 26 ama-NND International. 27 uNjoko ihobosho umfoka Mbambo. 28 uCevuzelo somcembu qeda umcimbi. 29 usigweba sentambo siyaza sanyelele ngxaphanxapha ukudla kwezinja. 13 uSolwazi lokhumbuleka ukuthi lensizwa iyona ebanga usibili laphana ngonyaka ophelile ngenkathi uGatsheni kungena umuntu owahamba neQuantum. 31 uMasinga laphana indoda insizwe esifikile emculeni. 32 kanjalo futhi noMafikizo lufikile naye. U33 amavikela mbuso. 34 uMaganga uthishela ke laphana ke umfoka amashisa endlu. 35 uqala indaba. 36 ufihla isikhwele. Unumber 37 isithutha senkunzi umajikele eshowweni umuntu uyenziwa umnandi ebhemile. 38 awumadoda ugadla bethithizi insizwa lephansi eshowe. 39 ukhaza umfoka mtolo. 40 uzinjazi yamlomo. 41 navigate umfoka gcwensa. U42 amankonyane. 43 ubhasini lamula. 44 ezechalaha. U45 uTornado. U46 umuhle umfoka zondi. 47 amawele kamatshawe. U48 omhlaba umhlangene. Unumber 49 umashelela insizwe eshama hit. Bese kuthi number 50 insizwa lephansi emkhomazo ulaxapha. Ngathini ulwakhuvo umayelana le top 50 ekhona njengamanje? Ngokwakho ukubheka ngiyazi ukuthi bazophuma abawu10 kuleli viki elizayo ekuqaleni kwenyanga bese ukuthi ngeviki elandelayo kuphume another 10. Mhlambe imuphi obona noma ibaphi obona bazosala kule top 30 lapha nokuyiyona ezovotelwa ke lapha. Ngifisa ukuzwa la kuvo kwi-comment section ingana kwethu. Mina sengiphuma njani ngiyathembisa kodwa ukuthi ngiyabuya futhi kwi-video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kwakho subscribe
niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda khona. Senkezweni.